Cela ukubingelela ngoMangothobane. Into engizokhuluma ngayo futhi ngiphinde ngiyiphinde. Leli bhodlela leli ibhodlela lidila kakhulu ngemali kumuntu uma ukuthi imali yavaleka kuwe noma imali ayihlali. Yileli bhodlela leli layo leyo nto leyo eqondane nayo. Bese kuthi leli eligreen lo muntu othi mina sengihambile, mina sengiyile enyangeni, mina sengizamile kodwa into zami azikhanyi futhi into zami azilungi, ngimnikeza lelo. Bese kuthi leli elibomvu lo muntu othi mina kudala ngagcina ukuba nenhlahla, mina kudala ngagcina ukuthi ngibe nenhlahla nje. Ikhona inhlahla ukuthi uyahamba ucosha imali, uthi uyahamba noma uthola umsebenzi, uthi uphelezele umuntu ugcine wena sekunguwe uthola umsebenzi, uthi uphelezele umuntu ayofeza ugcine kubizwa wena. Ngisho izinto ey'kanjalo. Liyasiza futhi ekutheni uma unebhizinisi noma unendawo la udayisela khona ulisebenzisele khona. Ngike ngisho ukuthi yena lisetshenziswa kanjani, nanokuthi-ke okunye abantu bayayibuyisa imiphumela ku-WhatsApp. La ku-TikTok angithandi kakhulu ukuthi abantu bebuyise khona imiphumela ngoba ekugcineni kuba sengathi labo bantu bathengile kanti awubathenganga. Kodwa laba abakubuyisayo basuke sebekubuyisa nje, kodwa abanye ngiyabatshela ukuthi hhayi kungcono ukuthi nikubuyise la ku-WhatsApp ukuthi kwenzakalani. Yebo, bekuyilokho nje. uMangothobane lo okhulumayo. Siyathokoza kakhulu. Umuntu uma efuna inamba yami ngicela ayibheke la kwamanye kwamavidiyo ami zikhona. Siyathokoza.